lo ula emotweni ngoba wayijikisa imoto wathi mayijikisa ufuna ukuza ngquthina angazi noma ifuna ukusishayisa mhlambe mase sishayisile siqale phansi noma mhlambe wayefuna ukwehla emotweni asibambe mase sifake emotweni uzosibamba kanjani sibabili umunye umngane wami kuthiwa uqiniso unyana ntombazane leyashona engathi mina wayesegule ephethwe i-TB engasafuni ukudla i-treatment lokho efuna ukuthi mengiyophanta ngibuye mina ngoba ngase ngiphanta ngedwa yabo yena egula ngibuye ngimbhemise yabo so sakwazi ukuthi mesibaleka sashiya lesikhwama phansi ngoba mina ngajumpa ibhonethi yayimoto yathi nje ithi ngathi yama ngashiblika kuyona ibhonethi ngale ngayijomba lo engihamba naye bambamba ngazo ethithiza enzani engibona mina ukuthi ngiyahamba wasala yena nokuthithiza kwakhe ambamba mbamba mina lapho ngikomunye umuzi engingene khona mengingena khona ngafisa usisi wakhona wathi uyathuka ngathi khona ummese phezulu kwekhabethe ngadonsa lona lo mmese ngathi wathi uqhuba usuku ejele lesino asinamavezisa thina akufani khona baray khona uthi vele uyilesbian ngisho eminyanga thina hayi ngoba kusuke ukuthi yabo nathi suke sibona isimo ngaphakathi ukuthi njengoba nginganavizisa ngoba hayi ukuthi akunalo yabo kodwa ngeke ngikwazi ukufona ekhaya qale phansi uma le mali azogibela ngayo ezobheka mina eWestville le mali le fanele ngabe idliwa izingane siko ngoba phela manje ukudlala ke lokho uzongibheka for ukuthini ngoba vele ukuboshwa kwethu thina la mesiboshwe la emgaqweni mhlambe 1 month 2 months yabo andese-ke naye mesazi vele ukuthi sengiboshiwe kusuka kuyena naye ngaphakathi ukuthi awushema athi siyombheka uyabo kodwa akuyona into ukuthi mina lokho ngiyabafonela batshele angithi phela isikhonto isiqala lapho manje ukuthi sengibuka nami nazo ley'ngane ziyayibhayizela-ke ejele yabo so sengibuka-ke nami ukuthi nawana ethi anginalutho la ngoba zona ziyaphaka hhayi kancane yabo ama-visitors yabo mina njengoba ngisuke ngiyindoda kuyona hey almost nje i-KFC yakhe nje meku-6 piece yena uthatha owodwa the rest 5 piece owami mina engizoyibonela ukuthi ngiwudla kanjani ngiyawudayisa ejele ngithole igwayi noma ngenze njani yabo phela ngithi iqala lapho-ke lento nawe shuthi kumele u-excel-ke embhedeni hhayi yabona-ke kukabili yabo khona uthola ukuthi khona abakwenzayo lokho yabo nje mina tshela iqiniso ngangingakaze ngakwenza lokho kodwa yabo maqabulana ngoba bawu2 kahle kahle lo munye wasesectionini lo munye wasezansi ePhiwane ey'gwetshweni lezi ey'gwetshwe 18 months yabo inyanga isigwebo esincane so loyo besihlangana esibhedlela yabo mhlampe esibhedlela thothi nami ngizophuma ngathi ngesibhedlela nabangani bami khona umngane wami okuthiwa uTaki uhlala ngala ePhonti manje yabo so lokho kunye kwasesectionini kodwa manje hhayi la kuhlala khona nabo e-female kukanjani phakathi medium khona indawo ekuthiwa first passage angithi second passage third passage first passage juvenile mase kuthi i-second ne-third ilaba yabo ngala i-second ilaba bathe ukuthi mase kuthi ngala e-third ilaba sebeno 29 to 30 yabo kuyale so thina most kakhulu abantu ababoshwayo ithina ababhema ihunga yabo ngoba manje hlezi sifikwa la kubhenywa khona
i-most nje abantu abagcwele lapha ababhemi unga ama-shoplifter yabo. So thina ababhemi unga female kuyahlukana. Khona indawo kuthiwa i-Musgrave ne-Morningside. I-Morningside lehlala lezi ingane ey'ngakaze zabhema. Iwunga lezi eziboshelwe thotha imeda yini yabo iy'ndaba zabo. Mese kuthi ngala kuthina Musgrave yila bantu abane-roster code room 21 to 31 ama-room. 21 la ungena khona first time mawufika ngoba usukusane-arrest, i-room iya-arresta kahle kahle. Uhlala kuyona till mese bekubona omama la amaphoyisa ukuthi manje ngathi useqaqekile use-right yabo. Mese beyakushintsha-ke sebekunika enye indlu usuyabuza ufuna ukuhlala kephi nobani yabo. Mhlampe nayo khona abangani bakho sebefikile noma mhlampe ubafice khona bona sebe-right angithi. Mese uyashaya ngifuna ukuyohlala nosibani lapha e-25 yabo. Ayimebamba ukuthi ayingeke indaba afuna ukuyohlala e-25 ayi-25 imgadagada yodwa ngeke wena ngeke iyangani mhlawumbe avele athi 29 yabo uyokuhlalisa nabanye ngoba manje mese niyogcwala lapha nonke angeke kulunge yabo. So kuba yinto ekanjalo. So manje lo munye-ke ile nhlobo yale y'ngane ey'phaphile kodwa manje ukuzenza engathi kuyasaba yabo khwela e-sectionini. Kona-ke bengingakaze yabo bengigcina ngokuthida nje mhlawumbe sothi ngiyakudlalisa kuvele kubaleke kuyongena ngale endlini yabo lapho yabo. Kodwa suke sengenzelani mina ngisuke kahle kahle nje kutshela iqiniso. Nami lento ngangingayazi ngayifundiswa omunye umngane wami. Khona omunye umngane wami kuthiwa uTaki yalizwa negama uTaki Mphume hlala ngapha ePoint yabo. Uma umbona ngathi umfana ngempela even ukwenza kwakhe even i-structure sakhe nje yabo ngathi tomboy ngempela-ke yena. So lento ngayifundiswa yena nami ngilokhu yabo mesiboshiwe siyahlangana khona ejele ngithi ubuya hambe na uhlala ePoint. Mina iPoint angiyithandi yabo. Bengiya nje kodwa angikwabe ngiso yena kodwa angithandi yabo. So ngibona ukuthi yazi lo intombi zakhe lezi anazo la ey'ngaka manje angaze ngalibona i-visitor lize kuyena kodwa manje yonke into uhlezi nje yabo. Ya shuthi nami kwagcina ley'ngane yabo lokho okunye okwala e-sectionini ngathi ngiyakudlalisa hawu nakho kwavele ngithi ngiphosa iyanti hawu nakho kwavele kwabambeka hawu le ngane yabo. Sagcina kanjalo nalokhu kwasesibhedlela-ke lokhu ngakuthola esibhedlela hhayi vele-ke lokho okuphila ngesikhonda hhayi yabo kuyikhaladi kuyaphaka ikona okukhiphayo yabo. Nami ngithi ngiyakudlalisa esibhedlela hawu ngathi ngifika endlini yami ngathi ngisalele nje hawu ngazwa ngimenyezwa kuthiwa iye 27. Mengiye 27 ngithi kuyaqondana nala izansi la phezulu 27 nala izansi 27 nakho la izansi kuyangibingelela. Ngithawu lokhu seku-serious. Ungibuze hamba kanjani nipemile lapho yasibhemile imboza kade sinayo isiphelile yabo. Manje uthini uba uzokunakela ngala hawu ngibiza uTaki Taki mfethu kanje vele angayidonsisi kwayo awuthanda angayidonsisi athi ayingeke mfethu ishidi lapho thatha amashidi akhanda ikheji fast ehlise mese yakumemeza Bianca seku-right sebeya yabo. Angithi thina siphezulu medium ine-B1 i-B2 la sikhona i-B3 phezulu. Uthi umuntu ola i-B1 mengabe sifuna something kuyena fanele sifase amashidi amangaka-2 i-cash ya i-cash sikhiphe ngewindi. Iwindi uzoma epaseji nathi sime epaseji lethu siphosa ngale kuyafika la izansi uzofasela ekhoneni la yonke lento esiyifunayo.
Mese ku-right, mese yasho, mese yadedela, mese siyanyosa amashidi lawa thila zabuye phezulu, yabo. Nabakanjalo phezulu eP3 nabo kanjalo, yabo. So wasifakele imboze eningi ngalelo langa. Shuthi sesibhema le mboza le ngikhuluma nalo kuthiwa utaki mfethu zishaki ngalo muntu lo, yabo. Nawe uyangihlohla ubone naloku ukuthi ugcwele epulazini lo muntu uveleka yabo. Vele uyayithandela, yabo laphana ezakho sey'gcwele. Ungenzi-ke le nto yakho sale usumasha nazo. Ngeke mfethu mina le nto angiyenzi angiyifuni. Kahle mfethu, uyabona mina ngiphila kanjani manje kahle kancane. Uyabo lo muntu lo impoza isabela nabo ngoba esitolo ibona abathi ezibeye esitolo plus lo muntu ukuthi eze ephushelwe izinto, uyabo. Nje asiqaleki lo muntu. Nami ngihlala endlini yami ngicabanga 1+1. Lo muntu ngimenze njani lo? Siphinde sibonane esibhedlela. Mesibonane esibhedlela ngimbiza Velazi. Ukuthi sixoxe nami mengimuthi yabo uyabotha naye ugcwele. Yabo. Kwaqala kanjalo, yabo. Manje labantu laba yabo ama-visitor mefikelwe i-visit umuntu uhafu wey'nto zakhe nje usabela nami, yabo. Usabela nami kwaphela mina ngina-visitor nguSikhotheni waseMaskandi oyiboshelwe emgaqweni ebhemela iwunga. Mkatakata. Yabo umkatakata oyibanjelwe lapha ngemaskani kufike amaphoyisa waboshwa akana-visitor akanalutho. Mengihlala 3 months kuhlala uzwa u-3 months. Mhlampe kufika abangani bami noma loyo ozofika naye mefikile, yabo. Kodwa ekhaya vele angithandi nje, yabo. Kodwa ngagcina ngisahlala elokishini ukuthi mengiboshiwe uMaye lokhu ngibheke. Kodwa ngithe sengila eThekwini usafike kanye kodwa ngamtshela bengingathandi ngoba manje yabo iy'ngane iWestville nayo isicefe lokhu eWestville ngoba vele kuyafana uzoyongibheka khipha imali phuma kwami first angeke ngisho ekhaya ngibuyela khona uyophindaze futhi ngelinye ilanga ukuthi manje kuleli khalathi kuhamba kuze kuyafika okuthini inembathi. Hhayi lo muntu lo kancane, yabo. Kodwa ngoba isikhathi besingasitholi kahle, yabo. Into eyasishaya ileyo isikhathi besingasitholi, yabo. Besibonana mese esibhedlela nakhona iy'ngubo esiy'gqokile zehlukene so bayagadana labo ojele bakhona ukuthi iy'gwetshwa ay'hlangani ney'tokisi, yabo. Shuthi kwaba isikhathi esincane nje nginaye, yabo. Hhayi yena ngifuna ukuqamba amanga ngathi ukumthinta nje kancane. Hhayi kwasho ukuthi-ke, yabo. Sagcwala lapho-ke zama unomphela ngoba phela manje isijampile vele le ndaba ukuthi i-B1 ne-B2 khona into abayenzayo, yabo. Kuyaziwa vele i-B1 yabantu abagwetshiwe ley'nyanga zabo ey'ncane. Ibona abathanda isikhondayi kakhulu, yabo. So manje akuhlangani mekusesibhedlela kuyagadwa. Nathi sisuke nje sesenza ngoba sisuke sibathayimingile labo mama kodwa meke banibona punishment enkulu leyo ngoba kuyaziwa ukuthi njengoba nibanjiwe nje nindawonye either niyatshola la showcase futhi akwenzeki. Manje uma ungachazela umuntu ongasazi isikhondayo sekhaya yini kusuke kwenziwani sisukaphi? Hhayi isikhondayo yini? Isikhondayo like ukujola, yabo. Njengasemnyango labantu abasuke beboshiwe amantombazane lawo uthola ukuthi it's like mhlawumbe uboshwe 2 years ugwetshwe 2 years, yabo. 18 months, yabo. Umfana ngasamazi nje kade amgcina, yayibo leyo nto. So mekuhlangana lapha ejele khona abama-tomboy ngempela, even eminyango uyi-tomboy. Noma efika ejele aphinde aqhubeke khona lapho, yabo. Iqala kanjalo, yayibo leyo nto. So
kwase kuba yinto nje esijwayeleka ukuthi even nathi mina iTomboy angikaze ngaba yiyona indaba zokuthi angazi ngijole nentombazane leyo nto angiyazi kodwa ngayenza khona ejele ngoba nami ngase ngibamba ukuthi yabo la ukuze kuphileke la kufanele ngithole iy'ntombi nami la noma eyodwa noma ey'mbili kwayinhlanhla ngaba neziwu-2 kwala esekshinini kwala ezansi yabo. So isikhondayi nje it's like niyajola straight kusuke kukujola kahle kahle kodwa kwasejele ntombazane izenza umfana wena ngithi uyintombazane straight lo uzenza umfana uyashela nje njengomfana nawe njengokudlala kahle kahle kusuke kukuqhuba i-remind yabo nawe uthi uyadlala gcina sometimes sekwenzeka serious ngoba khona abakwenza beqala khona bagcine bephuma ngisho eminyango beqhubeka khona kulo osuke yiTomboy ngempela yabo. Ukujola nje njengoba umfana esuke kubiza ekushela uyiqala uyitshele ngaye uma uyitshela uma umqoma kanjalo nithandane into kanjalo. Sigcina nawe lapha usixoxela ngokuqala ukuboshwa kwakho. Sesiqale kabi manje sayiqala usuvela usuphakathi. Yeah. Nigqekeza komunye umuzi nijampa ucingo niphethe ikhompyutha ngoPaperBag sangivala lapho. Yeah, kwakuyi-suitcase aligcwele nje ikhompyutha full set inhlobo entsha lencane le nescreen esincane. Yeah. Nezinye izinto ey'ningi laphana zasiholile. Almost i-suitcase leli lingangale tafula elikhulu laligcwele yonke into esayifica lapho endlini yaloya bhuti. Computer, angazi phone yini. Laphana sasiholile lapho. Mhlawumbe isonto lonke sasingesiye emphantweni lapho. La siphosa khona i-suitcase kamakhelwane ngoba sisaba ukuphuma nale gate-ini la. Ngoba manje sibona bakhona la. Sokwenzeka siyaphuma siphumele kumuntu wakhona la ne-suitcase umuntu uyayazi into yakhe. Yabo. Kwenzeke futhi singabona umuntu wakhona la mhlawumbe umakhelwane ozenzela iy'nto zakhe mese yajampa njengaye lo wakamakhelwane la saliphosa khona i-suitcase. Saliphosa wasiyeka nje salilanda saphuma futhi distance ngangokusuka la sambona ngelanga esijaha ngemoto lo muntu mhlawumbe ngisuka la ngiya Victoria. Victoria hayi distance encane mhlawumbe ngisuka la ngidlula emathuneni la ngifuna ukube ngathi ngiye emakethe mengithatha u-left lapha phambili erenki le ngale ngasemakethe le lapha phansi kwe-bridge. Yeah, mhlawumbe ngiya lapho siya lapho ngoba sasesihambile nje i-distance encane ngakusuka la sesihambile nje akasijahanga ngenyawo. Shuthi wavele mina ngicabanga wavele wathatha ifoni wafonela abanikazi bomuzi ukuthi hayibo akula ngibona amantombazane aphuma nesikhwama kanje. Shuthi la kwathi ayawubavale labo bantu asasibazi thina sazi and besinga-expectile futhi umuntu ongafika ezaphume nane-suitcase elingaka. Yabo. Expected visit. Yabo shuthi wathi mese chaza ulo umakhelwane lo washo umuntu efonini ukuthi hey isikhwama i-suitcase lami lelo. Yabo. Isikhwama sami leso awubavale labo bantu. Yabo ngoba wasijaha ngemoto. Le moto nami ukuthi ngiyibona ukuthi ijaha thina. Lo malume ngambona mina. Ngamsuka isikhathi esiphosa isikhwama. Wavela ngasemnyango. Kodwa waba as if umuntu ongathi akanakile thina. Ngoba sakwazi ukusijampa nasisithatha isikhwama size siphume naso sihambe. Kanti uyafona la ungena emotweni. Imoto yakhe Fox. Ngabona indlela esirawunda ngayo le moto ukuthi hey
mengibukisisa yilo amalume lo wakuloya muzi uyena lo ola emotweni ngoba wayijikisa imoto wathi mayijikisa ufuna ukuza ngokuthina angazi noma ufuna ukusishayisa mhlambe mase sishayisile siqale phansi noma mhlambe wayefuna ukwehla emotweni asibambe mase sifake emotweni uzosibamba kanjani sibabili umunye umngane wami kuthiwa uqiniso unyana ntombazane leyashona engathi mina wayesegule ephethwe i-TB engasafuni ukudla i-treatment lokho efuna ukuthi mengiyophanta ngibuye mina ngoba ngase ngiphanta ngedwa yabo yena egula ngibuye ngimbhemise yabo so sakwazi ukuthi mesibaleka sashiya lesikhwama phansi ngoba mina ngajomba ibhonethi yayimoto yathi nje ithi ngathi yama ngashiblika kuyona ibhonethi ngale ngayijomba lo engihamba naye bambamba ngazo ethithiza enzani engibona mina ukuthi ngiyahamba wasala yena nokuthithiza kwakhe ambamba mbamba mina lapho ngikomunye umuzi engingene kuona mengingena khona ngafisa usisi wakhona wathi uyathuka ngathi khona ummese phezulu kwekhabethe ngadonsa lona lo mmese ngathi wathuka lo sisi ngathi wathula du engelo mgatakade wathula du ngalunguza ngayibona imoto ima yabo seqhamuka nabanye abantu shothi sembambile lo malume lo angazi umbamba kanjani naye sekufika nabantu yabo shothi bayasho ushone ngala ngiyabezwa ngilo muzi ngisekishini la khona ngivule ikhetini ngiyababona lapha ushone ngala omunye bawu2 yabo shothi ngale nkathi sebengasanginakile mina sebegxile kena lo nalezinto ngakwazi ukuthi ngiphume ngajomba imizo 3 ngafensa u3 ukuze ngikwazi ukuthi ngiyophumela la ngizokwazi ukuthi mengihamba khona ngihamba straight sengiyophumela ngasemgwaqeni ozokwazi ukuthi ungijoyinise imigwaqo ozongihambisa uzongifikisa ekhaya shuthi wabanjwa waboshwa meboshwa bamshaya bamthathe bahambe naye baye kulomuzi eyobhuti bakulomuzi bafike bathina umnikazi wala kuleya room esishayile le computer yakhe shuthi sesibulele phela ngoba manje isuke esukesini phezulu yazoshayeka phansi and futhi ile nhlobo entsha le lokho ngathi kuyi laptop yabo okuyi-flat okuncane mase kuba ne-keyboard yakhona i-aphula lelo likhazayo i-keyboard yakhona i-wireless yabo bese kuba ne-tower nje wanawo ama-tower leyana eyikhona-ke i-tower yabo heyi ngoba sayishiya ngiyakhumbula yayiyisicefe inkulu umshaya ngoba emva kokuthi sebemshayile waboshwa meboshwa wahlala 2 weeks ese-police station lokho bebheka mina abangitholi mina ngiyabathayiminga mengifika ekhaya ngithi ngiphuma kuthiwa kade bela yabo njalo mengifika ekhaya kuthiwa kade bela sometimes ngiyababona iy'moto sengiyazazi ngiyababona nayi imoto thothi iyangena iya la kubhenywa khona ngiyibona ingena ihamba bona baseshi angisaphumi-ke la ngicashe khona yabo inhlanhla ngoba nakhona yayikhona imali eyakwazi ukuthenga ama-hafu awu-3 eDalton la eDalton ukuthi ngikwazi ukusurvive lo 2 weeks ngingaphumi bhema kona la mahafu shuthi la nami ngabanjwa khona bangibamba kanjani basethi bavike bangishaya ngomunye umqondo bathatha iveni elikhathele elidala into ongeke uyibone nawe ukuthi amaphoyisa ahamba ngale nto yabo elimhlophe
elinganakinobho elidala. Lo ungemuva bawuthula abaseshi Ngongoma noMakhaya. Ngoba uyena uNgongoma ihleze ngibopha njalo amacala ami ngisho awasenyulenze betransferelwa eNtuzuma ikuyena uyedila ne-breaking. Angikaze ngiboshwe lapho ngijwayele ukugcina ema-police steshi yabo. Mesebanjiwe lo sebeya sontweni lesibili lapho. Senje ngiphume ekhaya. Hawu. Nami ngiyayibhabhulukela emgaqweni ngisahlangana nabafethu balokhu bengitshela ube washi. Yila bafethu ade sebefikile abaseshi lapha phezulu epostini. Hawu. Ibahamba naye lo. Unjani? Sho ukuthi bamshaya abantu. Indawo le ibovu yonke le. Mina haya nakubhayiza kwakhe ngathi ngibona mina ukuthi ngenzani yena usala kanjani. Yabo. Senje imoto iza kanje mina ngizehla ngizophambana naye. Shuthi abaseshi mina bangazi yena ongaziyo. Shuthi abatshela wathi nangu. Ngoba yathi ngathi sengimaqondana nawo kanje. Yathi ngathi menginyusa amehlo nangu. Hayi. Mengithi nabo bhuti abawu2 skora nomunye omncanyana abasamaphoyisa lawo showcase. Ngakwazi ukubaleka ngasekhaya ngacasha ngeminye imizi ewu2. Kwakhona into ethi nje xhifiyana angijike ngibuyele emuva. Sebengiqalaza bebothi basangiboni sengathi bayasa-stepa babuyele emuva emotweni emgaqweni. Angisuke ngijika nami ngiphuma la ngicashe khona ngale ngakaba buqholoba ngemuva kwehhoko lakhe. Ngisuke ngiphuma ngiyakubona. Mengifika kubona nje angifaka insimbi bo. Hawu. Angifaka insimbi angifaka emotweni. Hambe nami-ke sebehamba nami bethi siyaphi manje police station. Fike police station ngisho ukuthi abatshele nangu uyena lo sisebenzisa kanzima lo. Shuthi zonke le ndawo lezi ibona laba. Kwaphela batholakala abantu abenza yonke lemgilingwane. And umuntu uyabuka le ndlela abenze ngayo la kuleli cala leli. Same nendlela esuke kwenziwa ngayo kulezi ezinye indawo. Kodwa sibathola abantu. Yabo sigcina ngokususpecta nje kodwa sibathola abantu. Igebengu asitholi. Shuthi izona lezi. Batshele mina ngiyazi nalonto. Nalento engiyayiboshele la ngiyayiqala futhi angiyazi nawo lento. Yebo. Bengiqala nje ukuyenza lento mina yonke lento enisho ngiyazi. Kanti lo usephenduka i-state witness yena. Usebopha mina. Abaseshi sebemgoqile uyasaba uyaqala ngiqanda bamaphoyisa akayazi. Ngcono mina hleze ngishaya enza yonke into kodwa ngigcine ema-police station. Ngobani benginezitifiketi eziwu2. Esa original nesinye senziwa nje esontweni ngenye indlela esineminyaka emincane. Lesi ke bengiphuma ngaso ngaphansi kwesandla somzali njalo bese ngisenkingeni ngishaya ikhola uma uyafika e-police station ngiphuma kanjalo. Yabo ngizo-attenda mina sengisuka ekhaya sengiya enkantolo. Futhi nakhona ngi-attenda kanye enkantolo mase bengidlulisela ema-social workeni. Yabo. Lo sebemgoqile abaseshi wacula ngisho nezinto ngathi iminyaka emingaki zenzeka. Wakhipha mebehlanganisa isitori babothi hayi. Exactly imizi esuke ishayiwe ishawa ngendlela eyodwa yonke. Uyena lo. 1+1 lezi zinto ongitshela ama-plasma no-3 years nama-laptop ngizowakhipha. INigeria lelo ngizobe ngilithathaphi ngoba lisekho angisalazi nokuthi lashonaphi ngapha workshop. Ngoba phela bengingadayiseli lona lodwa nabanye. Ihlangana ahlukana nami umuntu engisuke ngimthole ngomuntu. Wagqika ze3 years ungabanjwa. Ngingabanjwa. Hayi bengibanjwa. Ngiboshwe ngiphume e-police station. Yabo.
ila ngiqala khona ukuboshwa la kuleya case. Lo usephenduka i-stage witness usebopha mina. Shuthi mase ngithi mina sengibanjiwe yena useyakhishwa Ilwa nawe-ke manje. Washuthi mina wazi yonke into la. Yabo esechaze yonke into yena. Plus uyayiqala nalento uyasaba ngisho indayethe ekuthiwa iphoyisa. Qala ngisho ukubanjwa into ekuthiwa iphoyisa. Yabo manje mina ngikwajwayele vela. Hayi. Mesifika-ke police station bangihlalise bafika oma bafike wonke abantu nje baze kumina. Shuthi la caca ukuthi nje umseshi lo uyasho ukuthi hayi cha lo ngiyambopha futhi uyahamba eminyaka yakhe ngiyayibona kodwa lo uyahamba e-place of safety. Lapho uSeptember mina ngizalwa ngo-October. Yabo manje kwaphela inyanga ngina 17 ngizobe ngithi 18. Yabo njengoba ngiseplace bangihlalisa lenyanga ukuthi njengoba izophela lenyanga ngithi nje qala kwa-October ngibuyele enkantolo. Mengibuyele enkantolo e-Priest City entuzuma Priest City yayisakhiwa. Asuke bengishova Westville Juvenile. Ngiphume eplace engitsho ukuthi ngiyophuma ngiyajabula sengiboshiwe jikelele ingane. Hayi manje mengisuka la ngiyagoduka ngekhaya. Mesifika lapha enkantolo nje kungicacela ukuthi umseshi uyangitshela ukuthi cha awugoduki wena nje kuningi usafanele sidile ngakho nawe. Wena uyahamba uya Westville Juvenile la uyakhona. Hayi angisende Westville. Bengifike Westville ngifika Juvenile. Ngihlale isonto lokuqala. KoLwesibili ngiphinde futhi ngishaye nge-remand ya-1 week. Phinde ngibuyele futhi enkantolo. Mengiphinde ngibuyele enkantolo ngithola i-bail ye-1,000. Ngithi vele i-stolen property saba recovered vele. Into abangayitholanga imali. Yabo imali abayitholanga bayabaleka nami kuncike emaphaketheni. Yabo lezi ezinye izinto yizona abayithola ngoba sazi sesukhesini zonke. Yabo so lo muntu ekuthiwa uNgongoma lo hayi sengibophile sebemdedelile lo first week. Second week ngibuyele futhi enkantolo. Engishaye nge-remand ya-1 week. Ngibuyele enkantolo la mengibuya khona eWestville ngibuya enkantolo ngibuya ne-bail ithi 1,000. Laba baze kumina banamalini bano-700 bebey'tsho mhlampe ngizoba 500 kanti ithi 1,000. Isikhathi sekulethe ukuthi baye ku-ATM. Uma aye ku-ATM ayokhipha imali aphinde futhi abuye aye enkantolo. Sobe sengihambile mina mesebuya sengiyaphi sekufika olawola sosithatha sesiye Westville sibuyele emuva. Ngimtshela hayi ungawarisheki. Mawukuthi kanjani vele mina sengi-right. Yabo anginankinga. Wena take your time. Mase u-right uzofika eWestville. Yabo uzongilanda khona. Hayi ngibuyele ngempela eWestville. Mengibuyele eWestville ngithi ukuhlala nje shothi bayatshelana ukuthi awumiyeke nakhona kancane. Yabo athi ubona nje Westville ukuthi kuhamba kanjani. Manje bona banale belief yokuthi kuyahlunyezwana lapha. Yabo uyashaba wenziwani kanti ayikho yonke leyo nto. Akho umuntu oshawayo entombazaneni. Angeke uze ngisho yabo umuntu oshaya omunye umuntu ngempama uphanishwa ngenye indlela embi. Phinde umbonisha umuntu. Akufani nasebafaneni. Kuthiwa bayagwazana oqala nje into yokugwaza esekshinini ngeke uyithole. Khohlwa ngabe ukugwaze ngani lowo muntu. Mhlampe ngesixubu.
mhlampe ngespoon khathedla wangasibuyisela lapha wasifihla. Kodwa nje hayi noma iwindi akubulala iwindi kodwa yikho nje yabo mina sengi-right vele sengiqaqekile vele ngaqala eplace awu sengilawo niyadlala nina hawu kushuthi bayatshelana ekhaya ukuthi animyeke ahlale kancane athi uqalaza lapha ukuthi kukhiphani. Akubuyelwe ingqondo. Phela into esingayenza nje singambheka for i-visitor kodwa hhayi ukuthi nje sisheshe simkhiphe yabo. Ngelinye ilanga nami ngiyihlalele nje ngiy'phosakele nabafethu sicobe imboza-ke nathi la ngabe ngizwa ey'phikeni kuyamenyeza. Hhayi mina phela lo kuthiwa visitor, hey visitor. Hhayi thatha i-slip shwe. Hawu uma ngifike evizitheni kuma usisi wami lapho ingane ena-7 months uBandile lo enginayo oqala. Wena 7 months ezelwe lapho. Kathi mina ngisebezivile. Ayinamama le ngane. Hey. Futhi bangivizithe-ke hhayi kube right-ke yas nje sixoxe yabo. Sisho ukuthi bazongitshela uma bangitshela ukuthi kuleli sonto noma kuleli elizayo yena ngeke uze yena kuzoze umngani wakhe uNomusa ngoba yena uzobe busy yabo. Nje hayi awuthi kuma kancane nami sengiqala uku-enjoy hhayi vele sengi-right ngiphuma ngala sengingala vele sengi-right yabo. Uma ngibuka nesikhathi ngingakwazi ukuhlala la till ngize ibheli yami uthole ukuthi sengiphuma nge-free bail angisaphumi ngemali yabo. Kodwa manje shuthi yazi umzali yena unalokho nezivile ngiyayiqala ngijwayele ukujika ey'tokisini. Hey unalokho yena uthi hayi ngeke yabo. Bangikhipha-ke ngale bheli. Bebengikhipha ngebheli nakho-ke angisa-attend-i onga-attend-a kanye ngivele ema-social work-eni ngaphinde nga-attend-a hhayi emva kwalokho angibange ngisa-attend-a yabo. Angisa-attend-i lathi ukuma kwangazuthi nje kuyama ngaphinda futhi ngabanjwa kephi futhi eNewlands. Ubanjwa wenzani manje? ENewlands sibanjwe kade sesigqekezile sesithathile isikhwama esikhulu esingaka esinayo yonke inhlobo yento. Yes. Sizojampiswa yini shuthi basikhona imoto kagesi labantu abalungisa iy'xobo kagesi. Sathi mesiphuma la basibona ngoba sadlula kubona. La sathi siphuma thina kwaphela lapha 20 minutes siphumile kwangena imoto private car eyama wakhona la ney'ngane zakhe zamantombazane eziwu-2. Hi shuthi uma bengena bayabona nabo ukuthi hhayi ngeke la endlini sekwenye indlela yabo. Uma bephuthuma shuthi bebuza kulabantu labantu bafike basho sibabonile abantu abaphumela nesikhwama esingaka. Shuthi asho umama hawu isikhwama sami into zami bebengigqekezela hawu. Sathi nje sesitsho ukuthi sihambile hhayi ivenele imhlophe imoto kagesi hhayi ngamtshela lo hey yabo leya moto le ijaha thina ize la kuthina hhayi sizama ukushesha manje inkinga umgwaqo u-straight mude yabo ukuze siyofika kulezi ey'moto ezinye ey'lapha phambili akazi noma u-freeway loyana noma yini yabo. Sayibangana ize ifike kuthina imoto eduze. Uma ifika imoto jahelo yabo ihamba kanje bavele baphume labantu obhuti nje abayinqaba bagcwele imoto bakhanda ugesi. Phume sesiyajahwa-ke manje vele ngisitethele isikhwama. Uma ngisitethele isikhwama la emaphaketheni ngiphethe amafoni awu-2 X2 ne-Nokia namatoto eGold amangaka nje nemali cash. Cwela amaphakethe ade sibusa khona la ko-Odrop
nangaphansi kwembhede. Emashafini avo ngiyakwazi-ke emashafini emali. Endlini la, dala la nala nala. Gcwele amaphakethe. Hey bas, manje, caca ukuthi bayasibamba. Mebesibamba labantu bangasithinti. Thathwe lesikhwama sifakwe emotweni bajike nathi babuyele emuva kuloya muzi. Mesifika kuloya muzi mama nje first thing meqhamuka mesibuka ayibo amantombazane. Athi mesithi awu nasi isikhwama sami. Athi mesivula wema into zami ey'ngaka. Kuvele kuthiwa ningabathinti. Sabe ikhole amaphoyisa. Sikhashana nje kwafika leli khwantam elincane leli. Gcwele amakhaladi asenyulenzi, amaphoyisa, amakhaladi amandiya. Ngeniswe emotweni la, sifakwe insimbi singeniswe emotweni. Mesingeniswe emotweni, angiyazi ngisho leya police station, ngiqala ngisho ukuyibona. Hhayi incane yasenyulenzi mengicabanga. Saboshelwa khona, salala. Ngakusasa senkantolo. Inkantolo esaya kuyona ile yase-Bridge City. Mesisebenzise ilento, mesisebenzise i-Bridge City, kuzofanele mesizosuka e-Bridge City sebezositransfera laphi eNtuzuma. Yabo? Hhayi. Ngempela kwenzeka kanjalo. Satransferele eNtuzuma, e-Bridge City yasitransferela eNtuzuma. Saphinde sasuka futhi sihamba sathi mesifika eNtuzuma futhi same search awu. Wena futhi, wena ade useWestville manje futhi usula same cala. Hayi wena ngeke zonke lezi zindawo nje inyulenzi lezi zindawo nje yabo 1 2 lemizi ishawa exactly njengale yamizi. Useyabala 3 years. 1 year ago. Angazi ini plasma nani, laptop nani. Yakhumbula amakoliti abantu nemali. Ngitshela ngiyazi lonto. Ngiyazi njengoba ngingayazi. Bengiqala ngisho ukuza la futhi besidlula ngendlela angiyazi. Hey wena musungenza isilimo. Wona yazi ngathi wena usuzoba i-chaos. Hey. Yasifika-ke police station-ke enkantolo. Hhayi singene enkantolo sibingelele kamnandi. Nangilalo mama khona kufika kwayinhlanhla nje le kwaba yidlozi. Ya mama afika akhulumeke shuthi-ke laphana abatshela ngoba izinto zami ngitholile yabo angibabophi. Yabo ngoba vele basayingane futhi adedeleni bagoduke. Uvalo nalokho nje ukuthi ngiyezwa phela nje bakhulunywa. Duma umpotiyane kulokho engihamba nakho u-accuse. Ngiyamtshela ukuthi shaya phona first nawo yabo siyagoduka la kodwa ungakhombisi ungajampisi dabukisa kanjalo siyagoduka la. Hhayi shuthi bakhulume-ke lo mama akakhulume-ke nomshushisi. Bakhulume lapha hhayi nqom. Mese sishaya nge-stand down. Mese liyabuya iphoyisa lisihlalise phansi lapha. Sihlala lapha sanikwa itiye nesinkwa sasukuhlala kancane. Bahamba bayodla baphinde babuye. Bathe mebebuya ngena futhi inkantolo saphinde sangena futhi. Mesibuyela futhi ngaphakathi bayatshelwa kuthiwa siyatshelwa-ke manje kuthiwa lalelani-ke inkantolo ithe iminibuka yanibuka yanidabukela futhi kodwa isenzo senisenzile akufuze ngabe niyadatshukelwa futhi ngabe niyahamba niya ejele niyaboshwa kodwa ngoba umnikazi wazi izinto uyena okhipha imvumo yokuthi aningaboshwa. Nenkantolo ithe meyibuka yathi yanidabukela shuthi seningakhululeka kodwa futhi ningaphinde nitholakale necala elimayelana elifana naleli elifuzile. Yabo manje lezi ungatholakala kanjani kwaphela yona into esiphila ngayo. Yabo
ayisigoduka ayisijabule kube mnandi ayi kanjalo. Mhlampe sashaya more than 3 houses khona eNewlands asibreak 3 asiboshwa asibanjwa. Okwesithathu amaphoyisa siphambana nawo. Okwesithathu siyawushaywa vele sengiphaka ama-alarm kodwa ngangena kunjalo. Ngigijima ikamera elikhulu ngiyalazi ikamera elikhulu ilona elikhokhayo o-drop wakhona. Vula fast bengithi ngiyavula o-drop amacici. Kahle nje entweni amacici ne-chain 9 City Gold nemadlana lapha. Lento nje ebhukwini elalilapha encane. Ngagoqa ngabuyela emuva. Angibange ngisathatha lutho okunye yabo. Bengithi nayi intambo ye-laptop bengithi ngiyabheka la intambo ye-laptop ehamba khona ayikho i-laptop shuthi kade i-charge-we khona. Ngiyabona i-laptop ayikho. Kuzoba i-story ukuthi ngiqale phansi ngikhiphe ipulazi ngoba nayo iyi-story mekufanele uyigoqa. Yabo ngendlela engiyigoqa ngayo izongithatha isikhathi. Nama-alarm ayasho la. Cabanga i-risk enjani. Alarm liyasho kodwa still futhi ngabe siyahamba. Jomba ngabuyela ngaphandle. Mesibuyela ngaphandle mhlampe sadlula imizi emingaki sadlula imizi ewu-3. Wesi-4 wasushayile. Sashaya omunye. Hhayi lo esiwushayayo hhayi sahola. Sithola ipulazi, sithola i-laptop, sithola amakhavela. Ipulazi naye ngiyakwazi ukuyigoqa kahle. Engiphambana nephoyisa ngazuthi nje abantu nangendlela esigqoke ngayo. Kwezinye iy'ndawo amanye amakhavela kwezinye iy'ndawo siwadayisa. Yabo mese sigqokile nawe ngeke uze usho ukuthi hhayi labo sikhotheni. Ngoba manje nendlela engiyigoqa ngayo ngazuthi isithombe nje bayibuyele ejalidini bayiphiwele mhlampe izinto sebeyagoduka labo sisi. Ngeke nje uze usho. Amaphoyisa siphambana nawo. No-8 bayala kukhala khona ama-alarm. Siphambana nabo thina sesishaye ngisho omunye umuzi siphethe ipulazi. Siphethe isikhwama esine-laptop, ufoni, imali yonke into esiyifice lapha USB yonke into esincane nepulazi. Kuba sathi mesifika nje esitobhini ngakabhasa. Khona le ndawo kuthiwa ikabhasa lapha eNewlands. Khona isitobhi lapha isitobhi samabhasi. Thuzuma E&F nakhona uyadlula. Sathi sifika nje esitobhini ngabe kuqhamuka u-E. Sasho phakathi. Ngena neplasma ethu sayibeka la. Saguga la ebhasini bayibona abantu ukuthi hayi bo. Sifile. Kodwa manje ngeke yabo indlela esiyiyona ngeke uze usitshele nje ukuthini. Hhayi saphumelela lapho. Safika elokishini khona omunye umfethu ekuthiwa uSikhumbuzo. Ekade sithi mese sifikile ngiyamfonela noma ngehle ngiye khona. Ngifike ngimtshele mfethu khona into ekanje. Yena ezofika at malini ngitshela mhlampe 6,000 mhlampe malini yabo. Yena uzoshaya nje amaphepha. Yena uthatha uyayithenga lezi zinto ayithathayo eze nazo la drobheni. Benisebenzisana nama-Nigeria akhe ngala kako-workshop. Igolide kuphela engamdayiseli. Igolide ngiyagibelela ngizoyigalela. Kodwa the rest i-laptop, plasma okwakhe. Yebo. Ayisadayisa nomngane wami ayisaphatha nemali kamnandi. Kwasala iringi egolide 2 piece ayasukhali. Hhayi sobe amhlazane esibhawukile imali siya ngokuphela. Siyagibela siyokhala. Sidlule eDalton sithenga amafu ethi unga-8 siyabuya. Hhayi kwamnandi nje. Ukela. Usahlala nje sizibhemela imali saqale sangqongqisa imali yeplasma. Sisazongqongqisa i-laptop. Ngiphathi komafoni lokho amanoki. Linawona amadoda kule mpilo eniyiphilayo? Lapho besingakabi nawo. Kodwa mina ngase nginayo ubaba wengane. Ngase nginayo. Uyawazi lo mhlolo noma? Wow. Angithi izinto ezinye sagcina sesiyifihla kubo. Mengabe sishayile ngoba ekhaya sekujampile. Khathi ngiyafika ngelinye ilanga iplasma phambi komnyango. Hawu. Mina ngithi ngiyabuka yini? Uma wenze njani manje?
Esinemali sengimupha uyithola ngoba izona lezi zinto ezi. Uma wenze Uma umsebenzi. hawu uma wenze njani manje? Ayeye cala la ekhaya sekufika amaphoyisa ugcwala igceke kwangazi ukuthi igebengu uyifika la ekhaya kanti kuzofunwa wena. Manje futhi ithathe uyibone ukuthi uyoyibekaphi. Ngiyazi imali uyangipha kodwa ngiyabonga. Mama nje sebemdliseni. Hawu uma igcwele kanje ngoba uyazi ukuthi umshikashika la simashangani. Hawu hayi kwacaca ukuthi ngalela langa ngazi babemtsheleli ayingafuni lutho. Ngokuthi uma wami-ke mina ngiyamazi ukuthi into yaphi. Ngamkhanda ngamgobla mawungayenzi leyo nto. Sinale prize nama ngitshotshe kude kanjani. Yabo manje la usuyikhipha uyibeka kanje. Manje sekulula ukuthi noma ngaqhamuka abafethu sebengangithathela ngoba bayabona na angina backup. Ngalento yenza izodala ukuthi ngelinye ilanga ngisho ukuthi awuthi u10 ngikutshela ukuthi anginawo ngoba wona lo 10 osuke ngikunika wona uqhatha ukuthi kuqhamukaphi ngoba iyona lento le. Bathi ukuthi-ke manje-ke udiniwe kodwa fanele afe ngoba manje uyayibona phela naye iplasma phela yabo. Nokuyibeka emnyango nje la akayibekile ukuthi uyibeke emnyango kwavala umnyango uyibeke la phambi komnyango nomnyango uvulekile ucace khona ukuthi kodwa uyigadile yabo. Uyigadile kodwa hayi shuthi plasma thatha dayisa kamnandi ngakusasa wafika usikhumbuzo wayilanda shaya amaphepha hayi kwamnandi. Lapho-ke senginayo i-boyfriend. Mina njengoba nginayo i-boyfriend ubaba wengane ubaba abandile. Kanoma kanamuntu. Manje mina phela mengihambe ngihamba ngithi asihambeni siyobhemela lapha. Mina sifika lapha nobaba abandile ukhona. Uyabona? Naye unabangani bakhe. Uyabona? Njobe nabangani bakhe kuzocaca ukuthi kambe no-friend naye agcine ebona phela naye lapho ukuthi manje uzisha ngani lapha yabo. Hayi shuthi ngabona naye loya mfethu umfaniso igama lakhe. Ngabamba naye ukuthi hayi ubamba amabhodo aconsayo la. Uthi lo umuntu wakhe nangu lo akanamuntu plus bayaphanda labantu. Yazi phela mesiphanda sina showcase uzoyaphi wena ngoba phela naye plasma naye laptop naye igolide naye imali wena uyabi awuyindawo ukuthi ngesibheme thina sodwa nikhona sobhema nani vele yabo. Hayi shuthi bagoqane ngendlela yabo hayi ngithi ngiyezwa kuthiwa sebeyajola hayi mina nginaseyike ngoba badala labantu. Ubakhethe. And naye lo muntu ngiphanda naye igazi lakhe yabo. Akwenzayo kwenza naye ngegazi lakhe yabo. Hayi shuthi nje sashaya iminyaka yazaba u2 yabo. Saboshwe kangaki lapho saboshwe kabili ukuthi nje siboshwe ngempela futhi lewesivili. The rest emva kokuboshwa kwesibili asibange akekho bese boshwa ke lapho. Sayishawa kuphela. Utarali. Tarali. Yazi ukuthi the pumpkin siyaqala thina ukufikelwa intombazane ebigqekeza. Abantu bebenokusikela la bebenokusixoxa ethi ayikhona amantombazane agqekezayo khona amantombazane abaninkunzi. Siyathokoza ukuthi khambe kuze kufike ekuthenini sithola intombazane ngempela egcinile. Sinenkunzi ngibathwembu ngasayisesa la. Nala yabo la weSinof. Lo kwentombazane vele nala iproti ngisathatha amafoni o2. Zitseduze police station. Bengithi mase ngithathile ifoni umuntu mekwabalekele police station meke wangichaza amaphoyisa vela bothi hayi akugeji mina yabo. Nawo kodwa sangibophe kanye kodwa ngibopha namhlanje bangikhipha ngakusasa yabo. Bafethu vele uyazi. Hayi ungambizi ngegama khona nje ngicabanga ukuthi ufuna ukudlalela kuyo. Hayi ngeke ngibabize ngegama kodwa nje abafethu nabo shothi mase betokubheka yabo ayingabuya ngakusasa yabo. Ngoba phela nami ngabatshela ifoni vele ngibe sayithola. Shuthi vele ngizoboshwa kodwa ifoni vele ngiyisatholakala yebo lonto. Kodwa nje inkunzi nayo mfethu angifuni ukudlala ngawo. Manje lithini lakho lokugoqa mfethu ebantweni ungabaxwayisa ubathina abantu because ngicabanga ukuthi uzofika kuzona zonke lezi zinto izinto ongeke uzenze ukube ungabhemi.
Mhlawumbe ungabaxwayisa ubathi nje abantu bomzali nje esizweni kwabalalela. Kahle nje mina yabo ukukhuleni kwami bengiyilo sisi lo othi uma ungibuka nawe yabo ngisho njengoba wawusho ngalela langa ukuthi ngabe ngishadile ngabe ngikude and ngabe ngikude futhi empilweni inkinga kwaba yini yilesimo saleli drugs sonke nje lezimo ezithize sengidlule kuzona phela ukwayi ngeke ungenzise ukuthi ngiyogqekeza yabo ubhiya lo ngeke ungenzise ukuthi ngiyogqekeza ngeke ungenza ukuthi ngithathe i-twister thatha umfana sambe siyobamba umuntu inkunzi ifoni yakhe nokade imali yakhe for ubhiya kodwa ngoba leli liwesi libi li-dangerous sometimes omunye uthi uyezwa ubulala umzali wakhe ngenxa ya-arosta kade sefuna imali yokubhema leli drugs umzali wakhe wamjwayeza kabi ukuthi uyamnika ngalo suku uzahamba senomashonisa wokuboleka imali yokubhemisa lo la engamniki khona ngalelo langa u-arosta high over idose ngoba nosejwayele ukunikwa la enganikwa khona ila ethatha ummese embulala uma wakhe arosta bulala umzali wakhe ashona umzali wakhe ancwatshwe yileli drugs. So nje abafethu ngisho nje ukuthi abafethu emakhaya kwabalaleli abasaney'ngane ey'khulayo osiyama ngazi bengazama kanjani ukuthi bay'nqande zingaze y'fike kulesi simo ngoba esikhathini samanje-ke lama-drugs akhona manje le ungekhona la ethic ekhona iyabulala bayafa abantu bayashona khona inesifo sayo njengoba i-most yabo besebenzisa ngomjovo lo mjovo unesifo sayo kuthiwa i-hepatitis akufani njenge-HIV. i-HIV inayo i-chronic i-treatment yakhona le sifo somjovo lesi sokujova iwunga nethi sibizwa nge-hepatitis i-treatment yakhona ithi 25,000 treatment amaphilisi so nje mina njengoba ngiwubhaqapha omnje wala emgaqweni ngawuthatha ku-25,000 ku-25,000 ngoba even umzali wami ngeke akwazi ukuba nawo lowo 25,000 ukuthi athengele mina leliya doshe elilodwa nje yabo. So ubabona abantu beginqika kanti before kade imoto yasika-TB and HIV care yasemlilo esenta kade belethelwa yabo angazi-ke konakalепhi kade belethela i-treatment fike babize ngamagama asebenale sifo senzani demo ngijova ngithi ayibo imthambi kanjani demo ngilokhu ngijova ngithi yafa imthambo nje ubona umuntu egcine engasenawo umthambo esejova le ndawo private party le mthambo le yama-private party ngoba iyona esa-strong iyahamba iwunga nethinki ifike ngaphakathi ifike ishisa isibindi isibindi siyadleka siyasha till isiphele manje i-treatment le iyalekelela like HIV iyalekelela ngaphakathi udemo isibindi sidleka kodwa siphinde lese sisalayo sibe nebalance yabo. So mase ungasayidli fact umbona ngani umuntu umbone esencephile uthi uyabona futhi usevuvukele mngaka njobe evuvukele awusamboni ngakusasa ukuthi uyena noma kuyena ameke walala ngakusasa kavuki njobe ubona ginqe kwake nje phelwa-ke nje. Mhlampe ngikhuluma nawe nje kule nyanga edlule nale mhlampe manje mesingahamba manje semakhazeni ahulumeni more than iwey'dumbu mhlampe zu-30 zasemaskandi zamaphara ey'ngalandiwe futhi abazali abangazazi azaziwa ngisho amagama ezinye zazo awaziwa yebo.
kodwa ama-families banakho. Kuwukuthi asikhulumi, asitshelane into eqondile. Yabo nje mina ngifika la mina nguLondi, igama lami langempela. Mese ngifika la angisayena uLondi, sengiwuZama. Uyabona? Abantu bazi ukuthi ngiwuZama kanti angiyena uZama. Family yami yafika, abantu abangaziyo bafika bafuna uLondi, uLondi akaziwa. Kanti mina uLondi kodwa mina ngiwuZama manje. Abantu bakhalile ngawo ukuthi uyixoxa uzoqeda indaba ulele. Yini ukubhema kuze kweqa noma yini? No, ngisuke yabo isikhathi ongibiza ngaso ukuthi ngize la. Yeah. Ngisuke ngikade ngiqaqa nami, yebo. Ngiqaqa mangongwane ekuseni ngithi mawuvuka contact uyaroast. So manje sitholana ngaleso sikhathi. Thola ukuthi kade ngisanda kuqeda nje. Manje inkinga abanye bathi bacela ukuqala beqaqe ngoba akwenzeki lutho ungaqaqile. Uyakhala wena ukuthi futhi usuke usanda kukhotha. Akwenzeki lutho serious. Not ukuthi akwenzeki lutho. Futhi mina ngithola ngesikhathi esi right. Yes. It's right nje full time cause kwesinye isikhathi yabo mekuthiwa bengibhemile ngaba ngikhuluma kanje cause unamaphathi aqala kuba buhlungu. Sengijaha ukuthi ngihambe kwawena usuyisicefe. Kodwa ngifike kahle kamnandi la. Kodwa kwawena usuyisicefe. Ngazi ukuthi sengingaqeda ke ngihambe ngiyobhema. Yebo. Futhi umuntu kumele simthola abhemile. Yes. Cha, sibongile ntombi. Nina bendlodle nophapha ekhanda kamenze. Ibuyile intokazi izoqedela lapha ekade ishiye khona. Nengicabanga ukuthi sizothola isifundo esikhulu kwi-episode yakhe noma kuma-episode akhe omabili lapho khona ezazisa nkunzimalanga yomgqekezi. Inkosi yamantombazana agqekezayo nayo kwayisihlupha amaphoyisa isikhathi eside katholakala umuntu ogqekezile. Siyabonga ukuthi afike nje azosixoxela ukuthi kodwa konke njengoba eseshilo ukuthi kungaphansi kwegama elithi idakamizwa, kungaphansi kwegama elithi unga, kungaphansi kwegama lokusebenzisa iyobiso nokuyinto esiqwashisa abantu ngayo. Kakhulukazi niyamuza uthini uthi ekugcineni into ihamba ibuyele ekhaya. Bonke kulama episode esinawo mawungabuyele emumva uzofica ukuthi onke umuntu mayesenenkinga ebuyele ekhaya. Ngakho ke kubalekile ukuthi umzali ungayibuki kude lento futhi ungasho ukuthi wena umuntu mhlambe indodana yakho noma indodakazi yakho uma ingene idakamizweni uthi wena ngene umuntu uyayikhethela impilo ayiphilayo but ekugcineni into izobuya kuwena. Iqiniso lisho njalo ukuthi inkinga iyobuya mhlawumbe kuzoshisa umuzi, mhlawumbe abantu befuna ukuzobulala wena ukukhokhisa ngoba ey'ntweni abazenzayo uma bezobamba umuntu inkunzi bambulale babaleke abantu bazi ukuthi ingane yalapha yenza ukuthi nabo mfethu kungaba nesihluku sokuthi hayi awuthi simzwise lento azizwisayo. So into igcina ibuyele ekhaya. Ngakho siyacela ukuthi nizame ukuthi nigade abantwana benu konke sikukhuluma lapha nikuthathe nikubheke ukuthi akwenzeki yini kubantwana benu kuse elingaze kufika isikhathi lapho ungasalawuleki njengayo Pumpkin akasalawuleki umndlovu umbuka. Ungaze kufike lapho khona uthathe uboshwe izolo uvuke ekuseni uyobamba inkosi yobukile. Yeah, no. Ngiphuma nje. Phumela khona. Asifuni ukuthi kuze kufike lapho ikakho silethena namhlanje intombi emhlophe enhle madoda izokhuza isizwe sakithi. Siyabonga kakhulu Nkosazane. Igama lami nguProfessor Mwamkhize Ndabuka phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini lakamandlakaze. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu ucindezela usubscribe button, ucindezela ibheli abantu bejoin in membership ukuze soba nawo amandla ukuthi sikwazi ukwenza izinto zenzeke ngoba singenawo njengamanje amandla. Ngakho ke mina sencenga